Sikubingelele mbukeli sikwemukele ohlelweni sibonga amaqhawe. Igama nginguDowa kwaZulu. Ngingubaba kaPumpkin. Kulolu hlelo sihlose ukuqhakambisa imisebenzi emihle eyenziwa iwona amaqhawe ngaphakathi ebandleni lamaNazaretha. Namhlanje ohlelweni sinomshumayeli uNcube walobelu ibandla lamaNazaretha enqabeni Temple eThekwini. Umshumayeli uNcube uzomkhumbula ngemgidi nezintshumayelo ezihlabahlosile nokuhlabelela okumtoti ikakhulu nxa inkosi yamaNazaretha ibuthisile kukhona abantwana babantu phambi kwayo belethe izinsizi zabo. Mshumayeli wenkosi asikubingelele sikwemukele ohlelweni sibonge nesikhathi osiphe sona. Ngiyabingelela Mageba nakubabukele emakhaya. Mshumayeli wenkosi kafushane nje sicela usiphe imvelaphi yakho nokuthi ukwazana noShembe kuyiguqule kanjani impilo yakho isiyonkana. Ngibonge Mageba, imvelaphi yami ngokuzalwa ngizalwa eNdwedwe endaweni yaseMqibu. Ngizalelwe khona, ngakhulela khona namanje futhi ngisekhona. Ikithi likhona. Ukwazana kwami noShembe nokuthola kwami uShembe kungisize kakhulu ngoba mangibuka ngokwe-age yami kunezinto eziningi engizaziyo abawuntanga yethu abangazazi. Mangabalula nje ngabalula impilo yasezulwini. Ngifunde impilo yasezulwini ngibe ngisesemhlabeni ngoba uShembe ngithema ngimthola ebuncaneni bami. Ngamthola uShembe ngafike ngafunda izinto eziningi endleleni kaShembe nasohambweni kaShembe ukuthi kunezinto eziningi uShembe asifundisa zona ezingekho la emhlabeni ezingale ezulwini. Ungayibala nje kunento eyenziwe esontweni ongawuhamba wonke umhlaba ongeke uzuyithole uyithole ebandleni likaShembe ebandleni lamaNazaretha kuphela njengokuguqela isihlalo sikaNkuluNkulu singenamuntu masiqhamuka nje isihlalo kuthiwa kuguqwe kuguqelwa isihlalo sikaNkuluNkulu. Okwesibili siguqele isihlalo seladi sengilosi iladi. Alikho ibandla la emhlabeni amabandla engaka nje elinesihlalo sengilosi esithi masiqhamuka siguqele. Lokho ke kungihlukanisile nontanga yethu nomunye umuntu ongekho kuShembe ngoba omunye umuntu ongekho kuShembe akayazi lonto. Okusho ukuthi mina sengine experience enkulu neningi kunontanga yethu nabanye abantu ngokuba kuShembe. Kungenzeka nemshumayelo ukuthi siselapha emhlabeni kodwa singabantu abaphila impilo ephilwa ezulwini ngenxa kaShembe. Yes. Njoba singamaNazaretha uShembe yonke into afike wasifundisa yona uvela naye ezulwini. Usifundisa into yasezulwini. Uthi lempilo enginifundisa yona nalolu uhambo engithi lihambeni. Nohamba uhambo nina lasezulwini. Yonke lento esiyenzayo nemgidi nantontoni ukuhlabelela sihamba thina uhambo lasezulwini which means siphila impilo yasezulwini sibe silapha emhlabeni. Ingakho thina amaNazaretha sibizwa ngabangcwele. Kuthiwa siyibandla likaNkuluNkulu elingcwele. Hayi mshumayeli kuyezwakala. Wazoyibeka kamnandi mshumayeli wenkosi wayibeka kamnandi Mzilankathi ukuthi njengoba silapha emhlabeni singamaNazaretha siphila impilo ephilwa ezulwini. Mshumayeli wenkosi njengoba umuntu oqavile kakhulu ebandleni emgidini nasekuhlabeleleni naseyintshumayelweni uhambo lwakho ngaphakathi ebandleni ulubona lunjani kunjani mshumayeli ukuba umshumayeli uNcube? Engakubalula luhambo olungabanga lula luhambo olunzima. Even namanje even ngiseza la ngikhona manje noma sengikhona kunzima ngoba lento njengoba ngiyenza angiyenzi ngenyama ngiyenza ngomoya ngilidwa ingilozi yami namuShembe angabela yona engafani neyakho nekabani ngalesikhathi ke lento ngiyenza wena ungayiphiwanga
uyube naloko mhlambe ngiyayiqhakambisa ngiyayiqhamisa ngiyayipositiona usho yonke lento kanti mina konke engikwenzayo ngilidwa lo muntu ongaphakathi kimi ngoba lento ayenziwa yimi yenziwa uye ingakho noma ungathini kimi mina ngiye ngibheke phambili ngoba ngilawulwa uye uma ushembe engathatha yena lo muntu ngingaphenduka mhlambe ngifane nawe wena ongayenzi iloko engingachaza ngingakubalula ngakho. Ungikhumbuza enye ingxenye yeintshumayelo zakho lapho wathi khona ufisa ukuthi ushembe akusize enze ukuthi uthethelele bonke abantu okubukeka sengathi kabakufuni. Yes, ngoba lokho ngangikushisa ukuthi lapho ushembe silidela khona esibizela khona akangeni umuntu ongakwazi ukuthethelela angeni umuntu ongenalo uthando angeni umuntu onenzonda angeni umuntu onamagqubu akangeni umuntu ongenamusa. Lezi zinto njengoba ngiyibala zisihlanu lezi zinto izona ezenza umuntu akwazi ukuthi aphile impilo yobushembe ngoba i-challenge amaNazaretha abhekene nayo abhekene nokuthi funa fuza ushembe njengoba isho ezinye ezingoma zakhe ithi ngibafuza abangcwele abahlala belindile. Ukuhlala kulindile ukuhlala inhliziyo yakho isesimweni sikaNkuluNkulu hayi uNkulunkulu athi mayefika kuwe afice mina ukuthi ngabona afice mina funa uNkulunkulu ushembe unyazi lwezulu athi mayefika enhlizweni yakho afice lolu unyazi lolu alitshala kuwe mhla ekuthanda. Sisekulo uhambo lwakho mshumayeli noma ake siyibambe la okwamanje senzele ukuthi uma sibuya siqhubeke. Mbukeli sisathi kuyophuza amanzi unganyakazi siyabuya khona manje. Namhlanje-ke sizovula lo muzi wabo owabhebezayo. Sicela njalo uma besifike lana bahlanganyele nathi basiphe ubumnandi nomngcwele. Bayawuqeda ayaqhubeka nokuthi bafisa ukuthi engathi ngingahlala nje. Nkosi ngibusise. Nkosi ngibusise. Nkosi ngibusise. Lembukeli ohlelweni sibonga amaqhawe. Sisahleli naye umshumayeli uNcube walobeli ibandla lamaNazaretha eThekwini enqabeni iThempeli. Umshumayeli wenkosi, uma siqhubeka abantu abaningi bavame ukuthi uma bekubuka kuwe babona uthando lukaShembe. Ngabe mshumayeli wenkosi uthando lukaShembe umuntu uzalwa nalo noma umuntu uyakwazi ukuthi alukhande ayikhandele lona abe nalo ngaphakathi kuyena? Uthando lukaShembe awuzalwa nalo uyalwabelwa ulwabelwa uShembe ngokohlobo lwengilosi akunike yona. uShembe ma umuntu ezalwa uzalwa naleyo ngilosi yakhe kodwa ma esebhabhadiswa bese kuba uShembe bese emkhethela umuntu othandwa uyena uShembe wasezulwini
bese mnika lo muntu. Ngalesikhathi esekunikile ke lo muntu kuya nokuthi ubukhali kangakanani, umondla kangakanani wena. Ngalezi izinto ushemba ayibekile ukuthi lo muntu akakudla ukudla lokho esikudlayo. Udla 1 no 2 no 3, udla zonke lezi zinto ezimkhosi kuleli bandla. Ngalesikhathi lo muntu umondla, ingalesikhathi kukhula uthando lukashembe kuwe. Ngalesikhathi lo muntu ekhuluphala, ebukeke umuntu owondlekile, ondliwa uwena ngalezi zinto ezimkhosi kashembe, lo muntu ke uyavelela kuwe. Ngalesikhathi abantu mabekubuka bebona into enhle ngoshembe kuwe, basuke bengaboni lenyama yakho owazalwa nayo, babuka izithelo zalomuntu. Lo muntu ongcwele kuyena owamnika ushembe yini, wena uyamnika lento ushembe athi mnike yona. Ugcineke wena ubuke kusumuntu onothando lokuthanda ushembe, kanti umuntu onothile kuwe kunothe lo muntu lo ongcwele owamnikwa ushembe unyazi lwezulu. Kodwa abantu babona inyama yakho okuyiyona ekhuthele kanti iphushwa ilo muntu wesibili omphiwe ezulwini. Ngoba phela uyamondla, ngithi uhlezi kuwe. Mangixotshiwe njengoba ngumshumayeli nje, akekho umuntu okabona umshumayeli, nami ngikaze ngimbone, angimazi. Uhlala kimi. Ubonakala ngani kimi na? Ubonakala ngezenzo ukuthi umshumayeli wenza kanje. Njengoba umshumayeli uncubenza kanje, wenzisa okukamshumayeli. Umuza umuntu ethi hey, wazi wakhuluma lo muntu wakhulumisa ukamvangeli. Okushuthi lo muntu uyakwazi ukusenza ukuthi umuntu omvangeli ukhuluma kanje, umuntu omvangeli wenza kanje. Ungabona abantu bethu sibani bana akenziso komvangeli, akenziso kamshumayeli, abaziboni impawu zomshumayeli kuye. Uthena makubekwa lo mshumayeli kuye, wayengese mina ngimncane, kodwa manje ngagcotshwa ngimncane, kwaphoqa ukuthi kufanele ngishintshe impilo yobuncane, ngiphila impilo yobudala ngoba sekubekwe umuntu omdala kimi. Uyayibona lento? Yebo mshumayeli. Ingakho ke mangikhuluma uthothi uzothi umuntu hey wakhulumisa kamshumayeli, ubona yena uzwa izinto ekufanele impela ngabe ekhulunywa umshumayeli. Mzilakatha, ukhuluma ngokuthi kunomntwana noma kunomuntu obekwa ngaphakathi kuwena ngamhla ubhabhadiswa. Uthi ke lo mntwana noma lo muntu uyondliwa, kodwa akakudli lokudla okudliwa yimina nawe. Kodwa Mzilakatha ubungakasihlephuleli ukuthi udlani, awusihlephulele Mzilakatha ukuthi udlani lo muntu obekwa ngaphakathi. Lo muntu udla lona uthando lukaShembe. uShembe ukukholwa mageba nababukele emakhaya kuyinto enzima kabi, kodwa futhi sometimes kuyinto elula kabi ukukholwa, ngoba ukukholwa kakhulukazi uma uyiNazaretha, ukukholwa ukuthi nje kufanele uthande unyazi ngenhliziyo epheleleyo, ebese uqaphela lezi zinto engeke ngayibala phambilini. Uqaphela uba nothando, ube nomusa, ungabi namaqhubu, ungabi nanzondo, ufunde ukuthi umuntu ma ekonile umthethelele. Lezo zinto zenzela ukuthi lento yiyo, lenkolo yiyo ichume kuwe. Konke kuyazenzekela kuwe ngoba inkolo isebenza kakhulu kumuntu ngenhliziyo nangomphefumulo. Makungcola inhliziyo kwangcola umphefumulo noma ungayi esontweni, wasting your time. Isihlabelelo samaNazaretha sithi amaqhawe kaThixo ayazikhethela. Siqhubeke njalo mshumayeli. Ngokwakho lamazwi uShembe wayefuna ukuthini kubantu bakhe? uShembe lapho wayeqonda ukuthi ma ethi amaqhawe kaThixo, umuntu oyiqhawe likaThixo, umuntu onikwe lo muntu engikhuluma ngaye, wayesefike wamphatha kahle. Unikiwe njengokuganwa, wanikwa intombi, umuntu udela ingane yakhe, wayiletha kuwe. Wena futhi uyiphathe kahle. Ma uyiphathe kahle uyoba utho kumkhwekazi wakho nomkho wakho uyoza hamba emhlabeni. Uyiqhaweke kuye. NoShembe ma ekhuluma ngamaqhawe kaThixo, ukhuluma ngabantu abakwazi ukuphatha kahle lezi ngane zakhe azibeke kulaba bantu. Mayes eqhubeke ethi ngokwanele abangcwele. Ma lo muntu ehlala kuwe wamphatha kahle, wamondla ngalezi zinto uShembatha akondlonga, anela phela abangcwele. AmaNazaretha lawa njengoba engaka, musa wena emaNazaretheni kuba isilwane. Ube wena ngcwele wedwa, ukwazi ukuba ngcwele wedwa phambi kaShembe. Mhlawumbe uzube alifakwa ngoba wena usumhle kakhulu. No, wena abantu lingana nabantu. Abantu laba balingane nawe. iNazaretha alifane nawe.
Musa wena bayinazethe ehlukile kunamanye cha anganisihlala ndawonye sibheke kushembe asilinganeke sibushembe sonke Musa wena bayinazethe elingcono nelikhulu ngoba ngisho sicotshiwe ugcobo ingubo yasezulwini kodwa kushembe siyalingana asanele abangcwele abantu bathande uthando omncane uthando omdala uthando ongacotshiwe uthando ogcotshiweyo sonke uma siphambi kwaShembe siyaguqa akekho ufike ame mawuthi asenela abangcwele yes mshumela kuyenzeka yini umuntu lo noma umntwana onikwe yena uma ungasamphi lokudla athi uShembe kufanele akudle lo mntwana kuyenzeka yini aphume ugcine wena ungaselona ke iqhawe likaThixo ungasezukubanela abangcwele kunezinto ezikwazi ukumbulala zimbulalele eswini kuwe ozidlayo mawudla izinto njengoba wazi kuleli bandla kunezinto uShembe athi ayingadliwa lezi zinto uShembe mayithi ayingadliwa kuleli bandla azidliwa yilo muntu uShembe amfaka kithi kuyenzeka lo muntu uyabona umuntu njengoba sidla nje mangase ungadli kusuka manje mhlambe 5 months ungadli ungabonakala uqhamuka lapho ukuthi lo muntu lo akasadli naye ke lo muntu ma ungamuphi lokhu kudla kwakubo ezulwini uyazaca azafe aphelelwa amandla uphelwa amandla azalideke ekufeni maye sefile bonakala ngombani banenhlamba ngabe namusa ngabe kukhona nje into ewutho kuwe into ewutho kuwe kube wena kuphela ungamazi omunye umuntu usuwedwa usumuntu njoba kumshumayeli nje uthola athi ngisewumshumayeli ngisahlala phambi kwabantu kodwa lo wamshumayeli owafa kwakimi akasekho lizozwa ngishibande ngiliphethe ngikhuluma ukuthi no khonto wrong ngumshumayeli sengungcube sengugama uncube akasekho umshumayeli sekukhona isiqu nje sakho kodwa umntwana wayefakwe ngaphakathi akasekho kuyenzeka afe kuyenzeka ngafi umondla ngazo zonke izinto lezishembe bathi mondle ngazo kodwa kube nento ozoyenza nje acasuka ahambe kushiya Mshumelo wenkosi ake sithathelele ithuba ke sigwinye amathe mbukeli ungayindawo siyabuya khona manje Siphinde sikwamukele mbukeli bese sibonga nokuthi kuze kube manje usahlezi nathi ohlelweni sibonga amaqhawe. Umshumayeli uncube usekhona akakayindawo. Ngizilankathi sisathi sigwinya amathe sikuphazamise usamuka nayo ubukeka sengathi nestopha usenaso ngoba ubuhluba udlube ekhasini uxoxa ngendaba yamaqhawe. Kodwa Mzilankatha uma siqhubeka esinye sehlabelelo zakuleli bandla uma ikhuluma inkosi unyazi kuso ithi uma ufuna uhamba ngalendlela uboqala uthenge isibindi asho ukuthini lamazwi amakhulu kangaka Mzilankatha uma uShembe umntwana Mageba esho njalo ethi boqala uthenge isibindi le ndlela le kaShembe uma ungenaso isibindi ngeke ukwazi ukuyihamba ngoba ineyinselelo eziningi eyokuqala inselelo engayibalula edinga isibindi ile yokuthi leli bandla linemkhosi emibili ukhona umkhosi kaShembe kuleli bandla mangikhuluma ngomkhosi ngikhuluma ngabantu kuzoba khona umkhosi kaLucifer umkhosi nje uShembe egcoba makwenzeka gcotshwa noLucifer uyagcoba manje ma wena ungenaso isibindi uye uhluleke ukumelana nabagcotshwa basesigogweni uye uhluleke futhi ukumelana nabantu ngishabangagcotshiwe nje basesigogweni fanele ube nesibindi sokuthi umuntu uma usumbonile ukuthi lo muntu no ngoba inselelo enkulu uma uyiNazaretha ekufanele ube nayo funa ulwele ukuthi uthole umoya kaShembe ngoba umoya kaShembe mawungawutholanga awukwazi ukwehlukanisa funa ube nesibindi ke sokuthi kufanele ukwazi lo muntu uma usumtholile uthi lo muntu okaLucifer ube nesibindi sokumelana naye 2 kunezinto ezikwehlelayo endleleni nje kaShembe
ezizilingo mawungenaso isibindi lozo zinto uwaphansi ungavuki ake ngibalule nje ngokusobala okwaziwa wonke umbukeli emakhaya njengabantu besifazane uShembe usibekela umgomo ukuthi thina njoba siyinhlayisuthi asingamthatha umuntu wesifazane ongekho kule ndlela kaShembe kuyenzeka umuntu wesifazane approach akuncencele uthando ufanele ke wena ube nesibindi sokuthi noma ngakuthiwa uyamthanda uyazizwa ukuthi uyamthanda ube nesibindi sokunqoba lokhu uthando usunalo ngaye umtshela iqiniso uthi cha mina ngani yami uthando lakho nginalo ngiyakuthanda impela kodwa manje nginomgomo lapha ngikwami isibindi leso nginomgomo lapha ngikwami mina ngumntwana kaShembe uShembe akamvumele wakhe umntwana aphile abe sobudlelwaneni bezothando nomuntu ongekho endleleni yakhe onjenganawe isibindi leso ayithi uyezwa isibindi ngisichaza physical ngisichaza spiritual fanele ube nesibindi kweza kamoya funa ube nesibindi enyameni nje kunama challenges abhekana nawe enyameni ngokwenkolo yakho kube nento ezokwehlela ukuthi le nto ube nesibindi sokuthi ukwazi ukumelana nayo uma mshumayeli isibindi sakho njengoba usho siyintekenteke noma mawungenaso nhlobo kungenzeka yini uthando lukaShembe lugcine kuwena seliphumile ngoba phela lento ekubizayo eceleni engahambisani noShembe kwesinye isikhathi vele ibe namandla kakhulu ibe yinhle kakhulu njengalo sanda kuyibalula ngoba uyaqhamuka kwesinye isikhathi umuntu wesimame uvela ubona ukuthi hayi engathi ngiyolithetha ligcweleke la uyabona konke ngishilo ngakhuluma ngomuntu wasesihogweni uyabona umuntu wasezulwini nomuntu wasesihogweni bayazana abafunani baxabana nje bezohlangana ngoba kusuka xabane ingilozi zabo ithi ingilozi yalo nangu neyalo ithi nangu ngakho ke laba bantu njengoba bengazwani kufanele wena ukwazi lo muntu akufanele umthathe umbeke emqondweni nasenhlizweni kodwa futhi ube nesibindi sokwazi ukumgwema ngoba kuzokwenzeka abe mdala kunawe futhi abe mdala mhlambe nangesikhundla sokugcotshwa kodwa akufanele ungamhloniphi ngoba wena usafunda ukuthi wasesihogweni no mnika inhlonipho kuphela iba nesibindi sokumelana nezinto azenza eziza kuwe ngoba lezi zinto uma uyimukela zizoxosha uShembe kuwe ngoba vele lento yena kuyo nalomoya okuye inhloso yawo loboya ithi inkosi ilanga ingilozi yasesihogweni yasezulwini mazimi kanje uthi ithi eqhumuka qala eyasezulwini idede yami ingakho kuthiwa ungakhulumi nomuntu osonta kolunye uhlangothi ngoba kuzoxabana ingilozi idede yakho kusale yakhe sephelele ngawo Mshumayeli ukhuluma ubuqhawe ngempela uma Mshumayeli siya nje mhlambe ngasemaphethelweni ungathini amazwi akho okugcina ongawasho ukuze abantwana abancane abasakhula nabo bakhule babe ngamaqhawe ubaphe nje isibindi ukuthi babe ngamaqhawe kulolu hambo olungcwele lonyazi lwezulu ngingakusho ukuqinisa abantu abasha nabantu nje abadala abasayimisele ngokuhamba lendlela kaShembe unyazi lwezulu ngempumelelo ukuthi isikhali mageba sokunqoba yonke into uthando kaShembe ungaba nawo yonke into ukholwe wenze konke ukuvume yonke into oyenza ikuvume mawungenalo uthando kaShembe khona la ongeke uzukwazi ukudlula khona ngoba uthando kaShembe mawukhule ngalo wathanda uShembe ngeqiniso wangafundiswa wangancika wangathekela komunye umuntu ngokuthanda uShembe uzumele ukuthi mina uShembe unyazi lwezulu ngiyamthanda ngisho umngakho umbeke eceleni ngoba umngakho ushade naye awukwazi ngeke uzukwazi 100% sure ngeke uzukwazi ukuthi uShembe unyazi lwezulu uluthanda kangakanani umngakho ushade naye ingakho ngithi uma nqoba nesikhali sakho konke abantwana ufuna babambelele kuso ukuthanda uShembe ngoba uthando lokuthanda uShembe lunevunulo eningi
ngalesikhathi uShembe umthandi ithi inkosi inyanga yezulu uShembe uhlala acabanga abantu abahlezi bemcabanga nabamthandayo uhlala uShembe wabe ngaleso sikhathi ake ngicabange nje abantu abahlezi bengicabanga uShembe akufanele kuphele imizuzu ezi5 noma ngakuthiwa kwensolo ngabe kuphi usesonweni akufanele kuphele imizuzu ezi5 ungakazi ucabanga unyazi. Mshumayeli wenkosi Mzilankathi, isikhathi isona esingasavumi. Siyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe, sibonge isikhathi osiphe sona. Ngicela ukupha nje ama-second ambalwa nawe uyivalelisele kumbukeli ngasekhaya. Siyabonga kakhulu Mzilankathi, avalelisa Mntakababa. Ngiyabonga kakhulu mntwana nakubabukele emakhaya engingakusho nje ngithi uNkulunkulu unyazi lwezulu ukhona uyaphila. Asimthathe simfake enhlizweni zethu uzodlula enhlizweni angene emoyeni adlule emoyeni angene emizweni yethu ma konke sekuphila ngonyazi konke ukwenza kuye kulunga. Mzilankathi, bekungakho ohlelweni lakho namhlanje sibonga amaqhawe kuyoze kube ngokuzayo ngakolwami uhlangothi nginguDo wakwaZulu ngingubaba kaPumpkin. Khulumani kahle Makholo. Ayikho into ebaluleke njengokucobelelana ngolwazi njengoba singabashumayeli ngoba siyakhulisana enkolweni kuze nathi sikwazi ukukhulisa izingane esilusile athe uShembe asimlusele zona. Kubaluleke kakhulu ukucobelelana ngolwazi